Nkonko. Yebo. Ngena. Thokoza mkhulu. Yebo ngane yami. Kunjani? Siyaphila mkhulu njani? Hayi siyaphila nathi. Yebo mkhulu. Yebo ngane yami. Yebo mkhulu ngiyathemba ukuthi usamkhumbula sisi wayefikile la simade ezodinga usizo. Yebo ngane yami. Ngahlala phansi mkhulu. Yebo ngahlala. Thokoza mkhulu. Kuyaphileka kodwa mkhulu. Hayi kuyaphileka ngane yami. Hayi kuhlele mkhulu makuphileke. Angihleli mkhulu ngimatasa nje into eziningi so ngithi hayi ake ngivele ngoba ngithola ithuba namhlanje. Yebo. So ngithi hayi angizobonga. Yebo ngane. Njengoba ngifikile last month ngizocela usizo. So imali ngayithola mkhulu ngiphethe la imali yokubonga. Yebo. Njengoba ushilo u45,000 mkhulu wokuzobonga. Le enye ke esele ngizozama ukuthi mangithola ithuba ngiye ebank ngihambe ngiyokutransferela yona. Ngiyabonga kakhulu mkhulu ngomsebenzi wakho ungisizile kakhulu impilo yami ishintshile. Ngicela ushintshe impilo yabanye ungadlali ngabanye abantu. So ngiyathemba ukuthi nabo bazobona ukuthi hayi cha ungisizile nami ngoba nakho ngifikile ngizobonga. Yebo mkhulu ngiyacela nje no abantu ngibathumela kuwena ubenzele iqiniso. Ngoba phela njengamanje abantu bazobona ukuthi okay nangu ufikile uzobonga so babe sebefuna nalo usizo. So ngiyathemba mkhulu ukuthi hayi nabo uzobenzela iqiniso njenganami nje bongenzele iqiniso mkhulu. Yebo. Thokoza mkhulu. Bese ikuwena le mali manje. Yebo mkhulu naye ngiphethe. Ngizocela ukuthi ngifakele lana. Ngane yami nami ngiyabonga kuwena. Yebo mkhulu. Yebo into ngizoyicela ukuthi nabanye abantu abayibukelele video. Ngizocela ukuthi nabo benze kanjalo njengawe. Yebo mkhulu. Ngoba mina ngisebenzisana nabantu abaneqiniso. Yebo mkhulu. Abahluphekile nabo baphume ekuhluphekeni nabo bejabule njengabanye abantu. Yebo mkhulu. Ngiyizwa ngane yami. Yebo mkhulu. Ya nakumina ke ngiyabonga kuwena ngalendlela wenza ngayo. Ungayishiya nawe le inhliziyo enhle ngoba khona abanye abakwazi ukuthi babuye bazobonga. Yebo. Kodwa into engiyithanda ke yona mawenze inhliziyo enje. I'm sure ukuthi nabanye bazophumelela njengawe ngalendlela ophumelele ngayo. Yebo mkhulu. Ngiyabonga ke ngane yami. Ngibonga mina mkhulu. Sanibonani ezansi. Igama lami ngumkhulu Komani. Ngitholakala emhlabo yalengana. Inamba yami ye-WhatsApp ngizocela ukuthi niyimamele kahle ngoba ngizobona inamba le ingafani nale namba ngizoyibiza mina lana. Ngicela nilalele kahle abantu basezansi. Inamba yami ye-WhatsApp ithi 067 192 995. Inamba yami ye-WhatsApp leyo ngitholakala kuyo ku-WhatsApp. Ngizoyiphinda futhi kwesibili. Cela nilalele kahle lapho. Inamba yami ithi 067 192 9995. Uyangithola ku-WhatsApp nangabani isikhathi. Inamba yami yokunfonela straight ucingo straight. It 0795 423179. Ngizophinda kasibini futhi. 0795 423179. Manibona enye inamba ayimina loyo.
Ngiyabonga. La ekhaya ngisiza inkinga eziningi. Hayi imali kuphela. Imali uyakwazi ukuyithola ku-account ingene e-bank account. Imali ingene esikhwameni endlini ekhaya lakho. Noma uzala kikwenzele lapha phambi kwakho. Mawufuna ukuthi wena uzelana kumina akunankinga nami ngithanda yona futhi ukuthi wena uzizele wena ngokwakho lana senze sonke sikhona sibhekile. Angifuni kube khona umuntu into azoyikhuluma ufuna wena uyibonele ukuthi nansi mina ngisenza kanjani. Ngibuyisa isithandwa ngibethelela umuzi nokunye okuningi. Thokoza. Amen.